Akwandileke ngapha kodwa ke na usemadolobheni amakhulu uyahlangabezana nakho kakhulu nje futhi kuyinto ongazathi wena uyasangana wena wedwa mawubabuka ubexwaya uphenduka nababuka ubexwaya mawuhlangana nabo ngoba kusuke uhlangana nento ongayijwayele ubona abantu bakhona banethezekile nje ubona ukuthi futhi kuyinto nje ekhona yazi ukuthi kufuna be ama-challenges impela okuba impoqa bulili ifuna be makhulu kakhulu futhi maningi kakhulu ukukhumbula nje usuku lonke ukuthi ifuna ke ube impoqa bulili ngicabanga ukuthi kuyi-challenge impela kukodwa nje angisayiphathi ukuhamba emphakathini qhamule edolobheni ukhumbule nezenzo ukuthi ifuna zifuze zalobo babulili osubukhethileyo angicabanga ukuthi nje naku uNkulunkulu ngempela okudalela ukuthi ufuna ube yilento usuke kujwayele kabi nje kahle kahle usuyoxhaphaza nje kahle kahle impela ngicabanga ukuthi ayonawo amandla ukuthi impela ungathi uyamconfront umtshela kahle kahle wena uNkulunkulu ungixhaphaza uyangixhaphaza wena kahle kahle nje ungijwayela nje kabi wena uNkulunkulu awukwazi ukuthi abantu bebangaka besifazane uzothi mina angimili wumbu angimili isibeletho ngenzeni kuwe kahle kahle yabona usuyoxhaphaza nje uNkulunkulu uthi mina ngihambe ngipitshoze usuyoxhaphaza nje kahle kahle kodwa ke asazi phela kodwa nje kanti ungayikhumbula kanjani usuku lonke lento ukuthi ufuna uyenze noma ufuna uyiphile nakusasa futhi yabona nje uNkulunkulu usuyoxhaphaza ngempela suke singekho nesidingo sokumthandaza impela umuntu ukuthi nje abe yisitha sakho umthetho wena ungijwayela nje kabi futhi anginendaba nokuthi uzongishisa ngelilanga akukho ukungishisa okudlula lokho uzongixhaphaza emhlabeni emini kabha usuku nosuku awukho umlilo odlulayo kungixhaphaza lo usuke xhaphazela impela uthi mili wumbu ube nesibeletho